Yazini, kancane, women are getting better and better at choosing themselves. Ngikusho yini? Na indaba, yes. Hello, sanibonani Dumelang, igama uZandi, isibongo umfeka umalwandle lo lwandle kalula lwezibhekane zonihambela lekude phezulu. Do join. Sanibonani Dumelang, igama uZandi, isibongo umfeka lalela. It's a story time. Sila. It's a story time. It's a story time. Yiso leso sikhathi ke lalela. If umusha ngithi welcome, hlala phansi uthola indawo comfortable, uphuza tea, uphuza coffee, uphuza juice makubanda, nje feel at home. If kukuthi you have been here for many times, I love you, I appreciate you, and if you are new, thank you so much guys. I can see Uguti, our subscribers are growing. Please welcome and feel at home. Do share the contact. Do share the content, do press that like button, and please do not skip those adverts because they are the ones that helps this community ukuthi ikhule lalela ke indaba zala ekhaya ziyakha ziyakhulisa ziyaqwashisa zenza nje okuningi ongakucabanga. One thing I know for sure is that you will always learn something. Before we continue to indaba yanamhlanje ngicela nje ukushine a spotlight to our new community members, Hope Mike Alsen. Did I pronounce that right? Hope Mike Alsen. Yes, Hope Mike Alsen. It's one word. Thank you for the comments. At Hlekwayo134. Thank you so much. We see you. Jennifer Zwane 5062. We also see you. Thank you so much. To Naomi Tabete, Unlocker, to Prudence, to Yolomfana, Mandate, something like that. Yes, thank you so much guys. We see your comments, we love your comments, and we do appreciate you. Please do make a habit of not going nowhere, because like Nandi, we also have a proper episode that usually have guests. We've got a rich playlist there. If you haven't seen one of our episodes, please do scroll down the podcast list and enjoy, because we talk about anything from life to inspiring you, to educating you. And yes, we also do our story times, which is why I am here today. It's a story time. Yabona ke le ngithe ngicela ukuyifunda nje njengoba inje ngoba umnikazi wayo nje uvele nje wayenza ya short and sweet, straight to the point, ayisokolisi. Uthi Malwandle, sawubona dadewethu. Ngiyacabanga ukuthi sontanga ngimkantshubovu kule umkhakha wokuba umama wekhaya. Nginabantwana abayi5 already nomyeni wami. Siphila kamnandi. Sekunesikhathi sashada. Kodwa ke indaba ila. Awungibuzele kuma life graduate. I-life graduate ke uwena. Lalela life graduate. If you decide to choose yourself, we don't judge. If you decide to stay like Shushu Corner, we don't judge. All we do is that if you are asking for an advice, you will always get an advice. So please do comment down below. What advice are you giving umbhali wendaba yethu yanamhlanje? Uthi ke Malwandle ngicela ungibuzele lapha kuma life graduates, ngabe ngirong yini? My husband wangifaka esithenjini, ngamtshela ukuthi angisifuni, waqhubeka ngenkani. Nginomuzi wami noma mncane ngokunjalo naye unomuzi wakhe. Sebena 2 years beshadile. My husband ukhala ngokuthi ngirude because mina I don't want izingane zakamamncane ukuthi zizovakasha kwami. Ngokunjalo futhi mina ngakubeka kwacaca ukuthi izingane zakhe vele angizifuni kwami naye angimfuni kwami. Ayikho into esihlanganisile ngoba ngangishilo ukuthi angifuni ukungena esithenjini ngafakwa ngenkani ehlangene nabantu bakubo. Okay. I don't want my kids bawuvakashela labanye nami ngakubeka kwacaca I don't want his kids kwami. Wayezitshela ukuthi ngiyadlala. Manje uyabona ukuthi ngangiqinisile. Even ngisho kunomsebenzi thizeni kuboka myeni wethu, angimbingeleli,
Angimfuni nje ukuba la kukhona yena cause angifuni ukuzithola ngenza into engizoyiregretta one day ngoba ngakubeka kwacaca na kufamily ukuthi angisithandi isithembu. Baqhubeka bona ngokuthanda kwabo, angingeni kubo noma kwenzakalani, angihlangani. So now umamncane uye waquka isibindi wangifonela one of the days ethi ufuna sihlale phansi sikhulume ngobudlelwane bethu. Ngangazi ke nenamba yami ukuthi wayithathaphi ngoba kusho ukuthi kuyacaca ukuthi wayinikwa uyi sokhalo ngoba mina ngakubeka wacaca ukuthi umamncane ayikho into engihlanganisa naye, angifuni ukukhuluma naye, angifuni izingane zakhe, angifuni nezingane zami ezihlangane nezakhe, akukho nje ukusihlanganisa naye nefamily yakhe le ayiqale nomyeni wami osekumyeni wethu. So uma yangifonela ngamtshela ukuthi angazi ukuthi imfazi indini uyithathe phi number yami, mina anginayo eyakho, njengoba mina ngingenayo eyakho ingoba angiyidingi. Ngasho ngavala ucingo lami, vele ngiplan ukudivorce le ndoda. Very very soon I am working on my exit plan. Angeke mina ngihlale nomuntu owangiphoqa ngesithembu, kusobala angikho enough for yena. Ngcono ngibe single kodwa ngibe nepeace, vele nginezimali zami angincenge lutho lwakhe. Short and sweet, straight to the point. Sisters une stress, uzele izingane zigcwele indlu, indoda decide ukuthatha isithembu. Akasivumanga isithembu indoda isithathe ngenkani ngoba kusho ukuthi ngoba ibona kona phela ukuthi bami kahle ke mhlambe imali siningi kakhulu kufanele ishare nomunye umfazi. Awumuphi advice uyabuza la ukuthi ngaba wrong yini. Methatha isinqumo sokuthi ayishiye le ndoda ngoba wakubeka wacaca ukuthi akasifuni isithembu and wazibeka nezizathu zakhe ezenza ukuthi athi why ngasifuni isithembu, noma ke engasitshela ngathi nencwadini ukuthi izizathu zakhe zokuthi athi akasifuni isithembu kwakuyini. Kodwa ke it's obvious omuphi umfazi ofuna ukulanywa kakade nje, omuphi umfazi ofuna uqala phansi abanga indoda kulungeke wona ungazi nje moso uzofunzwa ngomuntu ngenkani. Uhlangane wena ndoda nabantu bakuboka family balo mfazi nilobole niqede, kusho ukuthi vele wena so yini lapho. So siyacela ke ukuthi umphi advice udadewethu, uyabuza umbuzo nje usimple, ngaba ngirong yini mangithatha imthwadlana yami ngithatha ngokwami and I've got valid reasons why I am divorcing him right now. And mina ngokubuka kwami already kwalo mshado wale ndoda awukho valid because ushada kanjani ushade nomunye umuntu ngaphela icontract yomshado wesilungu ayikuvumeli ukuthi uhambe uyolobola ushade nomunye umuntu. Lo oqala umshado ungazange uhlukanise uvume ukuthi you are agreeing to enter into a second marriage. Hey, Tata sisters, ngishilo kwena ngathi women are slowly learning to choose themselves bit by bit in these situations because men are selfish. Abadoda azazona kuphela. Amadoda azokufuna yona kuphela, akacabangela imizwa yakhe, akacabangela izingane zakhe, akacabangela lutho nje. Umuntu mase eyifunile umuntu yavunywa uyena yathanda yena azilimeze etsheni, nako azilimeze etsheni. Cela advice. Ngabe wrong? Ngokuthi ashiye phansi. Ahamba ukubhidliza yonke lento le. Athatha usakabhudule ingane zakhe vele uthe uyakhona ukuzi afford masakana stress sakhe yini uyakhona ukuzi afford ingane zakhe. So I'm waiting for your comments down below. Ngaba urongo yini? Ayisana urongo. Khumbula mongathi ufuna ukubhalela istory sakho nawe, if you need an advice, ufuna sihleke or ufuna ukusiqashisa ngento ethile yakohlakalela ngelinye ilanga, woza come duze kwi DM. Ngiyatholakala ku Facebook Meaningful Conversations uZandimfeka, DM khona. Ngiyatholakala ku TikTok conversations_Zandimfeka, ngisho na ku Instagram ungangidm ngizosithola leso story. Manga ofika endabeni yakho, be patient, slowly, one by one ngizofika kuzona ziningi, so I have to fanele ngihlele kahle yabo, ngifunde ngawan ngoba uma ngisenza istory sakho angifuni ukuthi ngisenze ngijahile. So be patient nje, if ukuthi wangibhalela istory sakho angakosifundi or angawosenzi, it's coming. Kodwa ke for now let me love you and leave you. So hlangana endabeni elandelayo.